kwafika kwenye ibandla umama ufundise empelo ngaphambili ethi uNkulunkulu anankinga hlobani libe bahle awukwazi ukuza kumyeni wakho umubi uJesu akayidingi artificial beauty akayidingi alibona igama lenkosi akayidingi yabazalwane imani bazana ake ngibuze le ake ungavuthi ngibuze usho ukuthi kungafika umuntu ofaka ama fake nails angithi lens fake these fake nails fake hair ufake makeup ufake ama gold ufake yonke le nto ufake yonke le uhlobile yonke into about hair is fake bese uzokunika the original gospel kuyithini ungafika umuntu usuka phezulu kephansi yonke into ayigqokile nento ayiyoliswa lifuna athi uzokunika kodwa into efuna uNkulunkulu. The first woman ever in the Bible wafaka makeup Jezebel. Ithi Bible encwadini kaSamuel uJezebel wathi ngakhamuka ingcebo zikaNkulunkulu wasibona sisabude wahamba ofaka makeup. Because makeup eyabantu abazofenza amadoda kaNkulunkulu. Makeup umuntu wokala wayifaka uJezebel. Wafaka njani? Azange wathi. Wafa waphahlazeka wafa wadliwa izinja. Lithi iBhayibheli wathi kuthiwa utho kwafika izinja sezimudla already. Because makeup bonke abantu abafaka makeup want to tell you bazalwane ufake imfihlelo bonke Joyce Meyer labantu babuka TV bonke labantu abafaka ama makeups akulona ibandla likaJesu ibandla likaJesu alihlobi alikho bazali ivese justify makeup nginike bonga fanifaka isandla ezinkulumo nginikeza nginawo wonke mina nginawo 20 uNkulunkulu angayifuni khona makeup angayifuni alonke amalekhosi yebo sana kuhlala ifake sakhe kwakusha ama wedding rings nathi sashada ngawo sashada bathi basishadeni sishadiswa abantu abangazi nabo amen basifaka ama wedding rings awuhi ngoba iBhayibheli alivumi wedding ring amen basana sithathe izinto ze-western culture sathi ibukhona yabona bazana ithi ngitshela sekungathi manje yonke into about us is wrong in the right to western culture. That is wrong bazalwane. That is very wrong. Abikho verse elithi bathi kushadwa bafaka iring. No. Angomka malekhosi. Yebo in the prodigal son yathi mayibuyele ekhaya ubaba wakhe wayinikeza iring kodwa wayengashadi nendodana yakhe. Amen. That is symbol of power ngaleso sikhathi iring. uDavid efaka iring wayefaka njengenkosi ngoba yayisimbolo yepower. Amen. Akukho lapho abantu beshada khona kuthiwa bafaka ama-ring. No. Alonke amalekhosi ababi basazosuswa kwabalungu nabalungile basuswa futhi kwababi. Hayi bakhathazeke mzalwane. Abantu abahlezi bephikisa bebe ngamavesi basazosuswa phakathi. Alonke amalekhosi noma bebe nama-podcast khona lamadimoni ethu ama-podcast lethu wala yonke into lapha kuyophikiswana kuyodlalwa. Alonke amalekhosi noma bangaba nama-channel TV bavele every Sunday. I think ngifika Sunday njenge TV uthi uyavula nangu uXaba namanzi akhe uthi uyavula nangu umbhoro uyadlala uthi ngiyaxoxa nowisitopo sakhe ngiyaxoxela nje uma ngabe bayiba uwisitopo sakhe valuxole valuphenduke namhlanje. Alonke amalekhosi uthi uyabheka hayibo kuyadlalwa ku-TV iphi nje i-TV yokuthi uyayivula uthole ivangeli langempela alikho. Amen. Thola Joyce Meyer efaka ama-leggings ekala yonke into kubona ebabamba kusuka afaka ustabaka out uJoyce Meyer amadoda abhiza hleli alalele lo mfazi ubona ngelila mfoka beka ihayile ekhaya. Alonke amalekhosi imali ngibale manje ukuthi iBhayibheli asalifundini bazalwane. Yabazalwane hamba uye emabandleni amadala hamba uye ko-African Gospel Church noma sebashintsha manje kodwa hamba uye kubona ufike ubheke ukuthi was there a woman preacher? There was no woman preacher. Amen. In fact, the Bible is against woman preacher. Woman leadership is against the woman. Alonke amalekhosi. Yeah, if we go to Isaiah chapter 3, verse number 12 and 16, this is about Jeremiah,
ibandla lami ngokubuswa nokuphathwa abesifazane. Isho njalo. Isaiah chapter 3 awufunda? Oh, siyafunda namhlanje. Benifuna intshumayelo evuthayo, cha sifundiswe. Intshumayelo evuthayo awuyizwa ukuthi ithini, kodwa izwi zoniswa. Fundiswe. Awufunda Isaiah chapter 3. Fund, mawuthola kwi-English church ufunda. Isaiah chapter 3. Verse number 12 awufunda. Ukhona obengafunda? Banafunda, uyafunda nje? Yafunda? Suthole? Isaiah chapter 3 awufunda. Ethi those who are young crush my people. Women rule over them. Uthi wayekhuluma lapha zalane ngeJerusalem ekhuluma ngabantwana bakhe. Uthi abantu bami babuswa yingane. Abantu bami baphethwa abesifazane. Uyadabula ukuthi uthi laba abaniholayo bayanidukisa. They lead you astray. Laba abanilidayo. Alibonga igama lenkosi. Oh, siyami. Alisho njalo ntanami, lithi laba abaniholayo abanidukisa. Alibonga igama lenkosi. Yazi ukuthi indaba ye-women leadership nama-women preachers iqale kude kabi, iqale kuGenesis. Iqale kuGenesis chapter 3. Lithi iBhayibheli indoda sikhulume ngesisa. Indoda yanikezwa umsebenzi uNkulunkulu uAdam. Wathi uNkulunkulu Adam wam-instructor ungadla la udlela ungadli lapha, okay it's fine siyayazi leyo ndaba. Kodwa kutshelwe uAdam lezi zinto. Uma sekudalwe uEva kuhlala atshele uAdam not uNkulunkulu. Oh, uyayizwa leadership. uNkulunkulu utshele because God we-head yendoda. Indoda iyinhloko yomfazi. Uyayizwa leyo? So ngokwe-order bafanele ukuthi uMasinda atshele umama Masinda ukuthi kube khona uNkulunkulu kelensimini. Uthe asenze kanje singenzi kanje. Ngoba mhla senza kanje siyofa nokufa. Bafika badlulisa imessage. Qala wafeyila indoda yokuqala emhlabeni yafeyila. Ngoba wafeyila wayeku-instruct unkosikazi. And konke engangayisho ngimtshela namadoda ngizayiphinda ukuthi umuntu wesifazane is more spiritual than umuntu wesilisa. Do you know that? Umuntu wesifazane is more spiritual than a man. Yabona ngithi more spiritual. Uconnecta kalula nemimoya, aconnecta kalula futhi nomoya. Uyakwazi ukuconnect umoya wakho hungry umuntu wesifazane because u spiritual more than indoda. Khumbula phela ukuthi yena kwathathwa irib la kowesilisa mangabe kwakho wesifazane. Then uNkulunkulu uma ngabe umuntu wesifazane uthi ngitshele madoda akho nalendini. If ungamlead, she will lead you. Because more spiritual than indoda. Uma ungamtshela ukuthi akwenziwe wena uzokutshela. Ngoba uconnecta kalula nemimoya, aconnecta kalula nomoya. If ungabheka la around abantu abaningi besifazane bayizangoma more than abantu besilisa because uyakwazi ukuconnecta nemimoya. Kalula. Mawubheka amabandla amaningi alinyazwa abantu besifazane. We are not against abantu besifazane. Kodwa fasi inkulumo ukuze leadership ibuyele endaweni. Amen. Uyabona lo mthuli kuze kufike lawo bakuzobe ngithetha ngenzi. Ngoba ngithuli. So if amadoda ethuli engayithathi position abantu besifazane bazoyithatha. Yaqala from the very first book of the Bible. Encwadini kaGenesis lithi iBhayibheli kwathi makukhapha inyoka izwa nje inyoka yangayi kuloniko imessage. Yayabonganikwanga ukuze aphazamise onikile. Iyabonganikwanga ifike ithi kuyena ushilo uNkulunkulu ukuthi ningadli lesi sithelo. Uthi ashiwo thomhlasadla siyofa nokufa. Uthi yena ithi inyoka hayi uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlananga niyophenduka nifanele naye. Already bafana noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu 1 chapter 1 verse number 26, let us make a man in our own image, after our own likeness. Akikisho njalo iBhayibheli. Obvious umuntu usevela ufana noNkulunkulu. Edaliwe. Kodwa inyoka izokhohlisa lo. Imtshela ukuthi khona nizofana. Yabona lale awuthi ngikunikeze enye imistry lapha. Ithi ke lento uyazi ukuthi mhlanadla niyofana naye. Ubalike how much more ubani londoda umuntu wesifazane etshelwa ukuthi uzofana noNkulunkulu
obviously uzokunyathela ngoba uyena uNkulunkulu. Amen. Uzokudlula ngempela wenze kanjalo. If you can read Genesis chapter 3 verse number 16 and 17. Lithi Bible NLT New Living Translation ngiyithanda libeka ivanibeke kahle leya design bekwana. Lithi Bible ubani nayo angazi noma ikhona kodwa ake ngimtshele ukuthi ithi NLT lapha ithi uverse number 16 uthi uNkulunkulu ngizokwenzela ubuhlungu uma ngabe uzala. You will bear, you will uzozala ingane ngobuhlungu. Libe selithi your desire will be to control your husband. Your desire, imncano yakho, imfuno zakho, kusuka namhlanje Eva. You will desire, uzofuna ukucontrol ukubusa. Uzofuna ukubusa indoda yakho from namhlanje. And the desire yomuntu wesifazane yaqala lapho wafuna ukuyibusa ngempela indoda. Uthi ke you will desire to control your husband, but he will have to rule over thee. Yes, ungayivumeli. Uthi kufanele ngayivumeli uAdam lento arule over it. It's not a sexual desire because the sexual desire besivele ikhona. Uthi uNkulunkulu be fruitful and multiply ngithi bazalwane. Bezalana nande ngibhalisa obvious I desire isikhona le. Kodwa this desire is to rule and control. And umuntu wesifazane kusuka lapho wayifuna lento wazi wayoyithola kuIsaiah chapter 3 verse number 12. Wayithola ukurula nokuphatha umuntu wesilisa. Amen. So indoda emshadweni ingakwazi ukusho ukuthi ivision yethu mama isuka la iye lapha. La ikhasi uzokwenza kanje kanje. If ingenzi umama ozosho like awenziwa. Amen. Because uconnecta kalula yabona manje masithi asukume siworship umuntu oqala ozozwa amandla nozobanjwa amandla umuntu wesifazane because balula ukuconnecta ne-creator balula futhi ukuconnecta noSatan. Njengoba bephethe amandla. Amen. Amen. And abaziboni masebe connecta noSatan. Cha, bazibona. Bithi ngitshele amadoda ahlula ukurula nahlula ucontrol. uAdam, first failure. uAdam. Owesibili umuntu owahluleka uAbraham. uAbraham utsheliwe ngendaba yengane esithembiso. Utshele yonke into. Kodwa kusuka umfazi wakhe uzomthetha hayi yazi uthini? Thatha lesigilakazi esiuHagar. Ungene kusona ulale naso sizokutholela lento kade uyifuna. Uyazi? Amaplan lento isizitshela umfazi. Yini leyo? Uyacontrol. Uyarula. Wayithathisa ngempela. Uyasithatha ngempela isigilakazi. Hayi namadoda kodwa. Hawu usangathi ngawafithe zimsike siyixoxe le ndaba. Lamadoda ngempela wamthatha emva kwaloko yena umfazi futhi ingane isikhona usethi xosha lesigilakazi. Ixosha manje le ndaba sayifuni la kwami. Ngoba uyakwazi ukwakhisa ama relationships aphinda kubhidlizise wona. Yeah, ufuna ama women preacher la isheshiyele manje. Because umuntu osifazana abizelwanga ukuphatha bakhe, abizelwanga ukuba women preacher. Never. Alibonga igama lenkosi. Sikhuluma ngekodwa enkulunkulu. Ngoba ababi ke bahlale nabalungile kuzonke phakathi. Alibonga igama lenkosi. Baqhubeka abazalwane kaningi qhubeka siyazi sifika koJosepha. Awumtshele nje uJosepha ubaloni into uJosepha esephethwe kahle ePalace. Ukwazi nokuzofika lenkosini uzwana nenkosi waba igovernor of Egypt. Kodwa ubanoxo esexoshisa uJosepha. Umuntu osifazane. Lithi iBhayibheli umkakhothi kwazi wambamba efuna ethi lana nami wena. Alibonga igama lenkosi. Lithi wabaleka wancama ukushiya ingubo. Washiyo ingubo irepresent into eyiningi ngasho iposition. Ukuthi ungamane ushiya iposition ubaleke. Alibonga igama. Ngithini ngintshele futhi madoda nami inceke zikhona engisakhula. Lalela kuzona zonke izono ongayithandazela uzirebuke uthandaze against it uzukunqoba. Zonke kodwa sine kuphela esingathandazeli isono sokufela asithandazele. Awuthi kuphindele angazi yazwala into engisho. Lalela isono sokufebe asithandazelwa. Phindele futhi mhlawumbe uyazi lento. Isono sokufebe asithandazelwa. Bonke abasithandazelayo bayahluleka. Ngizokubalela ngoba bakhumbule. uSamson wayinamandla edalwe vele namandla. Kodwa ngenxa yesono sokufebe sokuthanda isithu uFilistika. Wagcina ephelelwa yilawo mandla.
Asingamandla leso, asingamavesi. Sikushaya namavesi mzalwane wakhulula from isiHebheru ngesiLatin uzowafaka kwi-English, uwafaka kwisuthu kuthiwa hey ubuye eBhayibheli school edlula wonke lawo.